Sikubingelele sikwemukele ohleleni the IFP Legacy Podcast, Honoring the Past, Inspiring Tomorrow. Iqembu IFP likwethulela uhlelo okanye uchungechunge lwezinkulumo ngxoxo nokuyila sixoxa khona nezingwevu noma kade bona beqembu iIFP ohlelweni esilibiza ngokuthi the IFP Legacy Podcast, la sithi khona Honoring the Past, Inspiring Tomorrow. Lolu hlelo ke kuhlose ngalo ukuthi sincele kogwansile komakade bona baleli qembu nokuyila bezosicathulisa khona ngemvelaphi yeqembu iIFP, besibeke ukuthi iqembu silihambe lafika phi kuze kube lifika la selikhona namhlanje, bese befuthi besivule amehlo ngezinto esingasika kuzo ukhasi kokwenzeka ngaphambilini kuze kube iqembu liyakhula libheka phambili. Igama lami mina ngingufanele wakamhlongo, ngizokwethulela lolu hlelo ke namhlanje nokuyila siselokishini eNgwelezane Empangeni, nokuyila sizoncela kogwansile kumama uEbby Mchunu ongomunye omakade bona beqembu iIFP. Sizokhumbula ukuthi umama uEbby Mchunu ungomunye wabaholi abaqavile ikakhulukazi ophikweni labesifazane balo iqembu iIFP, nokuyila izosithatha khona asibeke asichazele ngezinye zezikhundla owake wayebamba kulona iqembu leIFP, kodwa somkhumbula ukuthi impela wabe eyibambe ekhaleni, eyibambe ishisa ngalezi zikhathi zaphambilini zangeminyaka yama-80s njalo njalo kuze kube ungena ezikhundleni ezahlukahlukene. Mama uEbby, ngaphambi kokuba size sigeke amagula ngoba phela vele asemuki, ungakusithi nje fahla usikhele phezulu ukuthi uma sikhuluma ngalo mama uEbby Mchunu osedume kangaka, ungubani umama uEbby, uzalwele kuphi, wajoyina nini iqembu leIFP? Angithokoze Njomane ukuba nifike nizosibona lapha kwaMkhulu. Ngingathi nje ngokuzalwa mina nguMakhuzwayo, ngazalelwa eNdwedwe, kodwa ke sigcine sesihlala la eMthunzini lomndeni wakithi. Ngagcina sengithole umkhwenyana ngapha ngakoMpangweni kweSakwaMthethwa, ngasebenza esibhedlela eNgwelezane njengomhlengikazi. Qhubekile ke kodwa ke angigcinanga lapho ngoba uthando lwami kakhulukazi ngake ngaqala ngaba uthisha, so uthando lwami olukhulu bekufundisa abantu. Ngigcine sengifundele ukufundisa umphakathi lokuthiwa i-public health. Ngase ngingena emkhakheni okusebenza emphakathini okuthiwa i-community health and school health services. Sithuthukisa abantu emphakathini, singena nasey'koleni. Mama Mchunu, usitshela la ukuthi iminyaka yakho ibheke ku-90s, bukuthi usemusha kangakanani. Yini imfihlo yakho nalokuthi ulijoyine nini iqembu le-IFP? Hayi, iqembu le-IFP ngalijona kamnandi ngoba ngazithola ngihlala nobaba uMsimanga kwakuthiwa uNkonka owefusi. Ngangihlala kwakhe ngesikhathi ngenza i-public health. uNkulunkulu emkhulu kwavele kwaqondana nje. Ma ese-translator umthethosisekelo, umntwana ebuye nawo bahlobo bakhe. Cha, okunye sesibuzana-ke nawo ngathi, hawu, uphethe igugu elingaka. Hayi, kwabe sekujoyina kwami nje inkatha ngo-1975. Kodwa ngesikhathi ngangisafunda ngenza i-public health eMgungundlovu. So njengoba iqembu kade lithi nje ngonyaka odlule 75 likade libungaza iminyaka engu-50 lasungulwa, nawe ubuthi 50 years ubambe 50 nje ogcwele. Ngikhumbula nje nokuthi umthetho omunye wemthetho owangezange sijoyine inkathi kakhulukazi wawunumber 4 kwi-preamble, owawukhuluma ngokuqedwa kwendlala nobuphofu nokuthi abantu bakwazi ukuyisiza. Iwona nje owangenza ukuthi ngingene enkathini ngoba kwase kusehamba nomkhakha lo engangiwufundela laphana eMgungundlovu isikhathi ngenza i-public health.
Ma uyachaza-ke la ukuthi usuneminyaka impela wajoyina iqembu le-I_F_P. Njengoba kade lithi nje lihlanganisa iminyaka engu-50 lasungulwa, nawe ubungaza iminyaka engu-50 futhi uyilungu leqembu le-I_F_P. Yini ekugqugquzela ukuthi ujoyine iqembu le-I_F_P, mhlampe uma ubheka indlela elalisebenza ngayo? Kube izidingo zabantu bedinga ukusizwa. Kusukela nje ekukhuliseni ingane. Ingane efanele ikhulele ekhaya ezandleni zabantu abadala, ithola ukudla kahle, ingene ey'koleni ifunde. Bese kuba-ke ukuphatheka kwabantu-ke abasha-ke nabo kuney'dingo zabo, nemindeni. Bese kuba la kuthina-ke manje kogogo, abantu abadala ukuthi baphatheka kanjani. Manje inkatha ibe nazo zonke iy'gaba zokunakekela abantu. Kodwa kwasagcizelelwa-ke la ukuthi umbutho wabesifazane uyiwona obhekeke kakhulu ukuthi ukhulise izingane ngendlela okuyiyonayona. Nokunakekela-ke umphakathi. Uma unakekela-ke umphakathi-ke kufuneka kube khona ukudla. Kufuneka kube khona ukuthi iy'ngane ziyafunda kahle. Kube khona ukuzwana emphakathini. Singakhulumi ngendaba yeqembu ngoba uma mina ngizokhulumisana nomakhelwane wami, njengoba ngibuka indlu yakhe nje, ngoba yeqembu elithini, kusho ukuthi noma bekuthiwa kuvela izinto ey'fana ney'dumo, angeke zizongisiza ngoba wathi lo weqembu eliwukuthi abantu oweqembu eliwukuthi. Ngawe ukuba khona kwenkatha kwavuselela ubuntu kithina. Njengoba kubhalekile ukuthi ubuntu. Ngiyakhumbula nje ukuthi yabona uma ubuka le ngane ungathi ibululu. Mhlazane ngisha, ngasho wafuwa ngomzimba, mhlazane ngisha. Umuntu wokuqala owaqhamuka kwakuwumuntu okungokomthetho engangafanele ukuba ngiyakhulumisana naye ngoba kwakuwumuntu nje sasingajwayelene enhlobonhlobo naye. Kodwa uyena wafika kuqala nowashayela i-ambulensi ukuze ngisinde. Ngoba uma kuthiwa akayishayelanga i-ambulensi, mhlawumbe umlilo ngabe wabhebhetheka ngasha ngaphela ngathi nya. Ngabe ubuntu buyinto enkulu kabi ngaphezu kwazo zonke izinto esizenzayo. Amaqembu. Ngiyathokoza nje ukuthi manje sibuyele uhulumeni wokubambisana i-GNU egcizelela ngobuntu nangokunakekelana ngaphezu kwey'dingo zamaqembu ngamaqembu. Ukhuluma la ngodaba lokuthi uyajabula ukuthi njengamanje sibuhulumeni wokubambisana. Mhlasimpe wena ma ubuka kanjani indlela engakwazi ukuthi isikhulise siye phambili, sithi sihulumeni wokubambisana, kodwa futhi sibe sizimele ukuthi thina kodwa-ke siyiqembu le-I_F_P? Ngithokoza kakhulu ngalo mbuzo ngoba kuba khona lokhu ukukwazi ukuhloniphana. Kusukela kubantu abancane behlonipha abantu abadala, abantu abadala behlonipha abancane. Ukukhuliswa ngendlela yasekhaya kusisizile sibukela nathi kwabangaphambili ukuthi kuba khona ukuthi abantu bahilane ngendlela ethile nasekhaya. Kodwa lokho akusho ukuthi umuntu anisophinde nikhulumisane, anisophinde nizwane. Sekuyisitha sakho, akusona isitha sakho. Izinto kufuneka y'khulunywe ekhaya noma isemphakathini, kukhulunywe kudlulwe kuzona bese kuyasetshenzwa-ke futhi. Ngoba ukusebenza ikona ukukhulisa isizwe. Uma ubuka nje njengamanje, uma kunendlala, abantu bay'valele endlini, bakhetha ukuthi ukudla kubole emafrijini. Ngeke umuntu akunikeze omunye umuntu umakhelwane mhlawumbe ngoba sekwaba khona ukuthi uzothi ngimbukela phansi uma ngimnikeza ukudla mhlawumbe bekuphekwa izolo okuqhamuka efrijini. Kanti kuqala kathi kulula kabi, we makhelwane mina awubambe lana udle noma nasi isijingi. Usizwana kuthandwana nje kanjalo nje. Kufuneka sibuyele ebuntwini.
La ngale kokuthi-ke umama Macengwane wayesebenza emkhakheni wezempilo, kodwa ubuye wabamba iqhaza elikhulu kwipolitiki-ke njengamanje, ikakhulukazi eqenjini le-I_F_P. Hlasimpe umama Mchunu, ikuphi wena iqhaza ongathi iqhaza labesifazane abalibamba emzabalazweni waleli zwe?